Angikho amahlalela. We are live. La, eAmsterdam. Asiyawangena bonke imoto zalana ukuthi kushubile. Ezishayela ngwa-left khona. Yabo kusebenza namabhayisekile mfowethu njalo. Nje ubona nje ukuthi hayi akudlalwa la. Cala half ukugibela ibhayisikili. Lona hotel lethu leli, lona hotel ley'nkabi zangempela. Kahle Mhlengi, hola lapho Mhlengi. Ngiyakubona Mhlengi. Angumfowenu ngiga. Angumfowenu yabona. Ngiyaphila futhi njani? Hayi sisebenza abe kahle sendaweni esingayazi. Gibela amabhayisekile. Ngibela inqaba amabhayisikili yabona eduze wethu. Ngigibela ibhayisikili kuphela. Ubi. Hayi, yothi wani akulungile. Malawi Gibela amabhayisekile uyabona. babona isitimela lesi. Hayi cha. Chicks nangumlandeli wakho mfethu uvuyo. Chicks uvuyo nangu ubhekile phezulu. Hola.